Kuyabanda vele. Kanti kwaso lesi sipoko sokamajolo siyakhumbuleka. Hawu, wena futhi. Ngoba bengizibe ningenabo nje ubudlelwano obuhle wena naye. Eyi ntombi, ngisho ukuphinde lelo. Bekuyinkukhu nempala, behlezi sidubhana nalowa muntu loyo. Behlezi. Phela wangixoxela ulanga lezo into enayenza la ekhaya iqala ukufika seninobabili. Hawu. Ubhuti uthi senzani? Uthi na Webafo, uhamba kanjani la ekhaya? Ey mntaka baba, kuyale kuyale kudla kokuhlafuna kwentshebe. Hey, Akumjwayela njengoba lakho. Nawu kwakuphuza bhuti. Bhuti nasi isiphuzo sowehlisa ilanga. Webafo. Ibizwa ngani into nje? Kodwa ke uwena wawunochuku. Kanjani manje? Hayibo, ukahle. Uright ntombi? Hayi sis, ngi-right. Ngoba uKamajolo wayesemlethele kuqala ubaba ijuice, wena wasebenzani? Hayibo, leso sipoko kangisiqaqa. Kangimqaqa loyo. Efuna ungisa ngapayipi ngaso sonke isikhathi ngilalela yena. Kangimqaqa loyo. Hayibo, ukahle. Ukahle ntombi. Ngathi ngiyasika. Hlengizwe! Hlengizwe! Yini? Kwenze njani bantwana? Uthi uyasika uMacele. Uyasikwa? Eh. Lapha lezwe. Hlengizwe phuthuma Hlengizwe! Phuthuma Hlengizwe! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, you wanna hate this, I wanna show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. Hawu, Hlengizwe bengithi uzophelezela umfowenu ulanga lezo. Hey, lapho ngifisa ngabe kunjalo. Kodwa manje angeke ngikwazi ukuya umancane ebuhlungu Kuyangidika kakhulu ngicabanga. Ya, uqinisile njengoba isanda kulahlelwa umntwana. Yabo nje lento le yamacele ivele yangivusela ngoluphi usizi mina. Yabona manje ungidinga kakhulu ngiyaqala. Ya, uqinisile mnganami. Kodwa ke angixolise nami ukuthi size sibonane isimo sinje. Bekumele ngivele nami njengomngane mfethu. Hayi, phephisa nsizwa yakithi. Ngane yakwethu, okubalulekile nje ukuthi uphile. Ngoba nje sesihambile esikhathini esinzima manje se-COVID. Hey, awuyeke lonto ibaqedile abantu lento le yakhona. Yazi u-COVID lawo. Awusho kwethu ngakithi, vele wena ubuyela nini eGoli? Mfethu angake zibuyela-ke eGoli njengamanje khona i-project engisayishuthi. Ngizothi uma sengiqedile then ngibuyele-ke eGoli ngoba njengoba ziyaduma. Usungikhumbuzile-ke ukuthi kumele ngihambe mina ngiyosebenza mfethu. Hey, ake ngikushiye yabo. Hey, uqine mfana kithi. eh? Lungile siza kithi ibonele. Ehe, kuhle mfethu. Could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Sithando sami. Yabona lobu buhlungu esisabhekene nabo njengamanje kuzodlula. Eyi, ngiyakuzwa mina wami. Kodwa kuthanda ukuba nzima. Kona vele kuzoba nzima. Kodwa uNkulunkulu angeke aze asithwese umthwalo ongaphezulu kwamandla ethu. Ukhumbule ukuthi akawuvali umnyango kungekho azowuvula. Konke lokhu kuzodlula. Sime kanjalo. Ah, sizoba right sihamba sami. Qoqola ekhaya. Awu, yini? Sibari ubekwa yini manje la? Kuthiwa ekhaya ngeze ngizokusiza sibali. Uzongisize nini? Njengoba udadewethu engasekho nje. Njengoba udadewenu esengasekho wena uzongisiza? Awusho-ke wesibali. Lo muntu lo okuthumile akazi yini ukuthi mina nginesithembu? Akazi yini ukuthi ukhona uMancwane? Hayi angazi. Hello? Yebo ngiyamazi. Kwenzakalani? Yinomi? Kwenzakalani? Ulanga lezo. Kwenzakaleni ilanga lezo? Ube sengozini emoto. Bayaphila basindile? Akasekho emhlabeni. Ingane iyaphila. Sengikhumbula ikhaya labazali, ikhaya labazali. Sengikhumbula ikhaya labazali, ikhaya labazali bam. Lele la. Baba, ubona ukuthi yona ndlela yokuxazulula iy'nkinga zakho le? Wemancane. Awungumele. Awusho. Ngiphuza imali kabani? Phuza imali yakho. Ngomlomo kabani? Umlomo wakho. Ubaba dakwayo? Wena. Manje wena pho ungenaphi lapho wena? Wena ugcine kwaze kweqa wena. Sekumnandi futhi. Hlengizwe! Hlengizwe kwenzakalani lana? Kwenzakalani lana? Hawu, sibani. Ekuseni kangaka uyaphi nekhwama? Hayibo baba. Ngoba ungaboni usuyahamba. Futhi-ke nje nesikhala sakhe la ekhaya asikho. Hawu, kahle bomancwane. Sibani, usuyahamba? Yebo sibani ngisangasekhaya. Ubusuliphuzile nje itiya kwakhe. Uyoliphuza kuba akahambe. Mancwane. Akahambe, hamba. Awuvale umlomo wakho Hamba. angikhulumi nawe. Kulungile. Hayi kulungile sibari njengoba esho nje uMancwane sengiyophuza ekhaya. Uhambe kahle sibari, ngibonge kakhulu ngokuthi usivakashele. Usuyongikhonzela kumkhwekazi wami. Akahambe, phume nobomvu, hamba. Bancane. Hayi, Akuyona indlela akahambe. yokukhuluma nezivakashi le. Isivakashi lesi. Isivakashi lesi. Usho lo muntu lo sivakashi. Isela leli elihambayo. Ngiphoxa ntombazane. Hayi bona intwangana ngibekwa yini ekhaya? Ma, usukhohliwe yini ukuthi sekhaya la? Ngihlala lana vele. Usibalekeni mina ke lubana nje umsuna. Ukhona nje ma umancane. Futhi nje mina ayikho indawo yami kuloya muzi. Umancane akangifuni lapha ya. Ungangitsheli kalodu ngamuzi leyo. Ungazilali liyaphi nje kangubani. Ake silona lafika khona udadewenu lapha. Lona kucanga ukuthi akukho kuzomphazamisa. Ushaye phansi kwashumi usuli kwena into kuyaxoxela. Wena lapha usindawo dadewenu. Manje ma uhlela ukuthi kuzowenza kanjani lokho? Ungakhathazeki Lindiwe. Ngizoya kwabona ugobela wami khona azonginika kona. Hayi ma. Sobe isikhwama sami. Khona abantu la. Wenze njalo. Qeda phela nawe leni sengizoqhamuka abantu. Hey niyahluphwe ngani ngabe hey. Me. Faka ukhuluma yonke into ukuthi ohle ngizobe noma ngiyabahlukana. Khuluma konke. Bonke kancane. Nohlengizwe ngubani? Ngithi hlukanani. Bongeka. Ngifuna unuka amasinga. Hlukanani. Hlukanani. Shesha. Gqibisise Lindiwe, gqibisise Lindiwe. Hamba ungabheki emuva. Ngoba lento zakho zobheka emuva zangeke ilunge. Bancane. Yini manje lo ngibanisa ngayo? Khuluma ngani manje baba? Hayi, Jesu. Yini manje lena? Kuzwakala manje lana. Kanti yini le kakumbombo kwena? He? Usho ngoba ungabona ukuthi isalesale leli? Lifuna lisalesale la embhedeni namancane. Hayi bo Hlengi. Khombisa abantu, uzongithakatha man. Hayibo, engizayithini-ke manje lena? Lalela-ke wena Lindiwe mntanami. Bengicabanga la. Kumele uyokohlola isimo lapha kangubantu kuhamba kanjani. Mina ngizobe sengikunika into ozoyifaka lapha entweni yokugcoba mama wami. Kodwa ma, unesiqiniseko salento esenzayo? Kodwa Lindiwe yini kodwa imibuzo eminingi kangaka? Le nto engenza ngiyenzela wona mina usuke uma kwageza khona nje kangubani. Kumele uyile kangubani. Hawu. Wemancwane. Njengoba nje usubhizi lapha emakhishini uke wageza nje kodwa. Khona-ke nje ubuze ubugezile. Hawu baba, nangelilodwa ilanga ngikaze ngingagezi mina. Ugezile nje wena njengoba unjena. Angibonakali. Awu, wangena osibari madoda abantu Hey, nanso-ke lowo mthwalo nkosi yami. Eish. Sibari, sacela ubeke imithwalo yakho kahle yezwa. Uhambe ongezela into engizoyidla. He, yabona-ke lokho kokwenzeka ngifile. Njengoba ngisaphila nje kuze kwenzeke lokho. Lalela-ke. Sengamane ngihambe. Hayi, Ngiyodakwa ngcono hamba utshwala. udakwa, ngeke Kunokuthi kwenzeke. ngenze lo muntu ongagezile ukudla. Ngeke kwenzeke lokho. Hayi ngiyahamba vele. Hamba. Hawu. Awufuna ungigisa insila yakho. Nonsense. Ngeke phela. Nasi isihogo somfazi lo kambe. Mancane. Oh. Kahle kahle kwenzakalani la? Kwasho umuntu nje ekuseni ukuthi Lindiwe ntombi, awusho. Angibonakala ukuthi ngigezile mina. Uyabonakala nje sisi nakho muhle nje. Iyona nto esibambayo leyo. Manje le ngxabano ingaka esusa ukuthi awugezile nje. Ingxabano yisuku lapha. Besele ekamereni. Kubonakalisele phakathi kwesibani. Emva kwalokho nje azange sisazwana. Hayi, kuyacaca ukuthi idlozi phela lingilethe la. Usho ukuthini uma uthi idlozi lingilethe la? Uyabona sisi, kunesichitho phakathi kwenu. Ngenhlahla ukhona mina umuntu engimaziyo onganisiza kule nkinga enibhekene nayo. Manje pho sisahlaleleni asambe ngani? Kanti-ke ungakhathazeki. Wena nje nginika u-50 rand no-2 litre. Mina ngizokuhambela ngiyele kulowo muntu futhi uzobona izinto. 50 rand owodwa nje bo. Yebo sisi. Hey, othi ngeke ngokubheka ukuthulisa nje. Hayi sisi umlomo wami omile bengizoxoxa uvaseline. Nangokuthulitha sengiwutholile uphuthume khona. Usigwele lo 50 rand. Hey, khona ngishaya so ubuyisa ishintsha. Manje Asihlale phansi uma ngixoxele sashisa izabangubani. Waza nazo lendlela mntanami. Lalela we ma, zibheke phezulu izinto kangubani. Uyabona njengoba ngila nje ngibe umuntu owazi umuntu osizayo. Nazo ngisizalanga kwesilima mina. Yabona ke manje Lindi sesoshaya isiphiwo sokugcina nje. Usho kanjani ma? Lesa la isigubhu leso ngekugobela wami mhlambe khona anganginika kona angangisiza ngakho. Kwaleleni labo ngubani? Hamba mncane. Baba, kodwa uyabona ukuthi lento yakho notshwala isethanda ukuba serious manje. Nayo ke inkinga yakho mancane. Indaba ingahlangene nawe avuyinaka. Kodwa lezi ezihlangene nawe hayi lutho. Awuyinaki inhlobo. Ungasho nje ukuthi ulala kanjani lela kamera inuka kanje. Ikamera elinukayo baba. Wena usho ukuthi ngoba ungeke udlala kamera liyanuka. Linuka. Lalela la. Mina ngeke ngiye kolala lapha. Wena uzohamba uyolala lapha. Ngeke ngilale la kamera linuka kanje futhi. Letha la le ngubo le. Mina ngizolala la. La. Suka la. Oh. Tenziwayo le. Ah. Sawubona baba. Ubani bani? Yini lesi ebusweni bakho? Ebusweni bami. Cha, ebusweni bami. Hayibo ubaba usho ukuthini? Kwenzakalani sisi? Lintombazane ebusweni bami. Ayi yazini sisi kusho ukuthi akusiza ngempela lo muthi. Kanjani ngindlela ebusweni Lindiwe? Mancwane phela njengoba uyibona ivumbu kanje le kusho ukuthi iphuma ngaphakathi. Oh, usho kanje? Ngazi kanjalo sisi khululeka. Qoqoqo ma. Zihamba kanjani zona indoda mntanami? Njengoba sihlelile ma kwenze njani ile futhi uma ngawufuna ungibonela wona. Lalela, akukho ukuthi magobela. Thatha la. Uma ufika laphaya, ungabonwa muntu phela. Hlakaniphe la. Ufike uphane la ingaphansi ley'nyawo zakho, unqume nenzipho, uhlanganise nalowo muthi loyo. Bese ufaka noma isejuzi leli noma isedleni uzobona. La kuzodla khona kodwa umkhonyana. Kudla uyena phela ngisho ukuthi isiqiniseko kudla yena kuphela lapho. Ewu ma ake ngihambe nami. Vele wangiphathisa isinkwa laphaya. Ungalenzi-ke iphutha lindo mntanami. Uhlakaniphe, ungakufundisa ukuhlakanipha. Kulungile ma. Nasi isinkwa sisi. Wasebenza ntombi. Bengicela bandla wenzele usibali wakhe inkinga. Kulungile sisi ayikho inkinga. Hawu, usole sewenzile nje umngani wakhe. Umngani kabani sisi? Umngani kaHlengizwe. Ukhona khona la emnyango. Okay sisi. Ungangenzeli mina ngizozenzela. Hayi ipica abadala mfethu. Sinimani. Yebo nkosazana unjani? Ngiyaphila bhuti, ngicela ngingene endlini opposite. Owuti. Hayi kulungile sibali. Ukubani ongenqaba itiye nkosi yami? Siyabonga ukudla sibali. Boys. Besacela uthathe nalesi sabisi. Azi inhliziyo yami imnyama kanjani kulezi insuku. Sibali. Kwenze njani? Yini manje? Ngiyaxolisa sibari kwenzeka iphutha. Hayi hayi sibali. Hayi hayi. Ncese baba. Azini. Ungasayiqaka nje ngetiye. Cela uvele usenzele ijuice usilethe lapha emnyango. Ba. Kulungile sibari. Asihambise emnyango. Uyahasha kanjani itiye? Ngathi ushibhile-ke lo juice. Kodwa kahle hayi sibonge bafo hayi uyawenza umsebenzi. Ubonto eshibhile manje nala kwami. Hawu ungayithathi personal kabi yami uyazi nje hayi iquality umnandi. Ngiyakutshela-ke welokho zakho. Hey. Hayi. Hayi ngiyahamba impela kusasa. Sibari Oh, sibali. kunento kumele ngitshele yona. Sibali. Ungangitshela ukuthi ufuna ukubuyela kini njalo. Cha sibari ngifuna ukutshela ukuthi ngikhulelwe. Ukhulelwe? Pho ubiziswe uba sibali? Wena sibari Ubiziswe yimina? Kanjani ngingakaze ngilale nawe? ungangitsheli ukuthi usukhohliwe ngokushesha ungaka sibari. Lindiwe. Lindiwe. Eyi lokho ufunani la? Sibari ngicela uphinde ungibuze ngathi khona lapha ngisakhona inkomishi. Uqonda ukuthini ngalokho? Sibari. Imina olala la. Kufanele imina ubuza wena ukuthi ufunani la. Kungcono ngokuswela. Manje sibari into esizoyibisa kanjani? Ngicabanga ukuthi kuzomele utshele lizenze lapho. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate. Lindiwe, Hlengiswa, kwenzakalani lana? Kwenzakalani la Lindiwe? Wo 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 wo. Webacwana. Kanti yini le? Awani amehlo. Yingoba ungaboni ukuthi kwenzakalani la? Ufuna ukuthini mina baba? Lalela. Mina nokabajola sesizoba nomntwana. And angifuni uphinde ngimbone ehlukumezeka la ekhaya. Uyangizwa? Ukamajola baba. Wena Nondindi usuka le kimi. Phinde umbize ngoNondindi uyangizwa? Uyakubona okwakubona uSawula. Lalela. Hambe ekamereni, thatha yonke imfucumfucu yakho. Ngoba lela kamera sekuzobe ilami nokabajola. Wena uzosebenzisa lawa amanye. Suka la. Nobubi. Uzoba right ngaphandle la. Hayi lo mkhuhlane. Wemancane. Awushiye phansi into oyenzayo yazi. Usenzele itiye ntombazane. Baba, ngicela ungisize ngemali kadokotela. Angizizwa kahle. Wemancane, anginamali mina. Hamba uyosenzela itiye. Yeke lento leyo lokuyenza la. Kulungile-ke baba, noma ngabe u-20 rand nje ukuthi ngithole ikhumbi. Mancane. Awusakwazi ke clinic manje wena. Awuhambe ngenyawo eclinic. Yeke mina phansi anginamali. Simo sami, Ya mama, yazi siyangithanda namhlanje. ngithanda. Ngihalele ijuice cranberry futhi ngithi ungadla nophako wesigaba. Yeka into esizolungisa leyo ngekudala. Ye wena mancwane. Baba, Awuphuthume la egaraji othengele ukamajola. Uphaya nejuice cranberry. Ya, phuthuma. Kodwa baba ngeke ngisho ukuthi angizizwa kahle. Ngithe hamba uyasitolo ntombazane. Hayi, nangu umuntu lokho engichiphezele nje ngento yodwa ngizizwa kahle. Hamba la. Hawu. Kwenzenjani manje la? Nakhona mzukhona ngicela. Ngenzeni kwenzenjani? Ngiyaxolisa. Kwenzakalani? Baba kwenzakalani lana? Angimazi. Kwenzenjani? Ngizokhuluma. Ngizokhuluma. Imina. Kwenzakalani sisi? Mina owanikeza umamatshwa umuthi ukuthi ingane yakho ishone. Uthini mina? Uthini mina? Ngingamnikeza futhi wokuthi abulale wena. Ufuna uthini mina? Akulisa. Ufuna uthini mina? Ufuna uthini? Ufuna uthini mina? Ungayenzi lento. Siyasangana mina. Awuya baba. Ya wena mpofu. Awusho. Uphumaphi? Ngiphuma eklinikhi baba. And bathole ukuthi ngikhulelwe nginenyanga entathu. Manje ngawusho. Ngoba nje ubone wena ukuthi ngcono uye eklinikhi uthe mina noKamatshela sizodlala sophekela uba. Kodwa baba, ngathi awuzwanga kahle. Bathe ngikhulelwe. Manje mina ngenzeni ngalokho? Ngihlaba inkomo. Awuhambe endlini osiphekela, silambe kabi. Umuntu avele akukhamisele nje. Engabe uthatha naso isikhwama usibeke ekamereni. Hawu, senibuyile. Sesibuyile ukunuka yini mancwane? Awusenza isikhwama lokumamfuza lodoti owudlayo. Inganeni baba? Umfana. Hawu. Seningiqambile kodwa igama. Undlalifa. Lalihle kwegama lakhe. Ngisacela ukumbona. Ye wena, usuyahlanya yini? Usufuna ukuthelela ingane yami ngalobu bakho? Kodwa baba, wazongiphoxa. Ngakwenzani? Uyakungeke phansi wena. Senza isikhwama sibeka. Senzele nento yokudla futhi. Oh, ninjani la ekhaya? Ngiyaphila njani bhuti? Eyi ngiyaphila nami mancane. Kwenzakalani ngomso bakho? Hayibo, futhi uhlangisa ukuya kanjani usebenze kulesi simo kusona? Oh. Kanti uwe lo nkabi yami. Hlengisa kwenzakalani la? Kwenzakalani kahle? Umya kanjani umancane asebenze kulesi simo kusona? Lalela-ke nkabi yami. Wawujomba kulayini. Awungenzeli. Awujikisele isishwapha sakho. Ubuyele la uvela khona. Ini Hlengisa? Uhlengisa uyahlangene wena? Gabatshona. Asambe sendlini ingazi mhlanje. Hayibo lakhe likamthanini. Yo, Ungamangali bhuti. Iyona impilo engiphilayo le ekhaya le. Hayi ngeke ngiyakuzwa mancane. Kodwa ngeke khona kumele ngikwenze ngalolu daba lolu yazi. Hawu. Awusho, ucabanga wenze njani? Hayi mancane khululeka ngizobona mina ukuthi ngenza njani. Wena nje zinakekele yabo. Ngicela ukuhamba yabo. Lungile bhuti. Yebo. Ngiyabonga mfethu. Oh. Sikhulekile ekhaya. Somahashe. Bani-ke futhi loyo? Nyama kayishe. Ewu madoda. Hawu. Igoli licebe itheku lonke madoda. Mfana kamfowethu. Baba omncane. Ubekwa yini la? Hey, ngize ngomshanelo ngafika qathatha. Awungitshele kahle. Isibindi esingaka sokuthi ungibiza ngibekwa yini emzini wamfowethu usithatha. Kwenzakalani la? Usho ukuthini baba omncane? Eh, usungiyenza upopayi wena. Usuke udlala ngami ngimdala. Ngifumana ikhola kulo mngani wakho uthi umbusi. Wathi khona inkinga ekhona la. Kwenzakalani la? Baba omncane. Bedlalela ngawo umbusi. Konke kuhamba kahle la ekhaya. Konke kuhamba kanjani kahle? Umancwane esha ngombhavuma wesisu umatasa wena uhleli la ulengisile. Kona uyabala ingane. Ubani kahle lelo? Ubani lo? Omncane. Lo ngukamajola. And ingane le ngeyami nayo. Kamajola mameshana. Uvuke, uvuka. Omncane. Udadewabo lona. Dadewabo, umlobolwe nini? Eh, wentombazane, ayikho mhlawumbe into wena ongayenza ngale kitchen. Mhlawumbe ungalakalela umakoti ngale. Ubhizi ukonile la. Hamba la. Mameshana. Yini yona le? Ndodana. Hawu. Sawubona baba. Nasu Makoti, isiphuzo. unjani? Siyaphila sinezo kumina baba. Hayi siyaphila. Hawu. Hawu, makoti. Kwenzakalani ebusweni bakho? Hlengizwe. Kwenzakalani makoti? Angazi baba. Awazi kanjani umkakho mntwana? Hey baba, ungasho ukuphinde lelo. Kuyimanje akazi nokuthi nginenyanga ey'ngaki ngikhulelwe. Hawu hawu hawu. Kodwa Hlengizwe mfana wami. Hlengizwe yini lento yakho vele? Le ngane yakho le isisokile wena. Cha baba. Besingakakuhleli lokho. Lalela-ke mfana. Kusasa lokho kusayo. Le ngane le siyanquma siyisoka. Sizwani? Yebo baba. Sizwani? Yebo baba. Makoti. Yebo baba. Lezinkomishi la. Yabona izinto azinhle kahle. Oh, khona ngikuphethe la. Uju laseGoli. Oh. Mi, phuza la. Baba. Yini le? Umuthi wamadoda oklina zonke izifo ezingaphakathi. Uthande nangamafutha Sis, uright? Leso isitolo. Makoti. Yebo baba. Ncane. Makoti. Yebo. Noma ngabe yini obuyigcoba obuyisebenzisa. Suka manje. Shiya phansi konke lokho. Nawe lo muthi ngifuna usebenzise. Ugqume ngawo. Uphalaze. Uchathe. Uyakwazi uchatha? Yebo. Thatheke. Yonke lezi into obuyigcoba nje awukume kancane ngaso. Baba, Kahle ngicela kahle. kanjani ukuthi angikho right? Ah, makoti. Umbusi vele ungitshele yonke into. Njengoba ngila ngizoqondisa. Sengizwe konke. Yebo, ngiyabonga baba. Ngeke kuthiwe umuthi awubonga. Kulungile ngane yami. Kwenze njani indoda ukhala bani? Ma, Iphi ingane yona? konakele. Kangubane sekufika ubaba omncane wakhona lo ohlala eGoli. Wenzani khona intiwe? Lalela-ke ma, uthi kusasa lokhu kusayo undlala ifu uyasoka. Ini? Ma, angithi uyazi lokhu kusho ukuthini? Akuphelelanga lapho ma, njengoba ngikhuluma nawe nje. Ungubane ndini lo usephuzisa uHlengiza umuthi athi uthakwe ngamafutha engweni. Lala mntana mehlisa umoya. Yehlisa umoya. Yehlisa umoya mntanami. Uxabana nawe. Hawu. Ufuna ungithinta inyama enoboya. Ufuna ungithinta inyama. Ungithinta irabha. Unerabha lapho. Bafisa hleli bafisa. Okay, cala nibe serious bafethu. Cha futhi bona igawuni legawuni le. Abu amsakuzuzane manje ayibo. Elipeji. Ungalibona kanjani? Hey, I'm serious. I'm serious lapho guys. Gaxa lomlenjwana wakho. Wena. Ngiyakhaxa ungeke. Kalela mina yini. Ngathi akho muntu. Hey bo. Ile nje. Yazi sangaphinde udlale ibuqonde. Eh bafisa hleli. Okay. Mina injoza yakhe. Njalo ushaya ngamathambo. Ngehlombe. La uzongikwazi ukuyenza lo. Ukhipha uphefumulo. Uzoshona. Anayo imbobo la. Ngeke bese ngiyakhala. Okay. Usuyiphuzile nje itiye kodwa. Uliphuza kubo. Hamba wena. Hayi kulungile sibari, njengoba esho nje mancane singoliphuza ekhaya. Hayi kulungile ke sibari usuyongikhonzela kumkhwekazi wami. Ayikho inkinga sibari. Hamba, phuma nobomvu. Akusiyo indlela yokukhuluma nezivakashi. Okay. Cut. Ngoba bengithi anibeningenabo nje ubudlelwano obuhle wena naye. Ngisho ukuphinde le ntombi. Bekuyinkukhu nempaka. Behlezi sigubhana nomuntu. Bekubuthaphathapha ngaso sonke isikhathi. Phela wangixoxela. Okay. Noma nje ukuthi ngithole ikhumbi phambi. Ngithe anginamali, awuhambi uyosenzela itiye wena. Hawu. Sithando sami. Cut, manje iklinikhi ayisafakwa iklinikhi lapha. Bafethu ukhonto engangayibona. Kokhona amajita uthi wayexabana elwa cabange bangentombazana. Ebanga islam. Ingqondo yabuya late sengibala mlutho ayiboko nje incane ixabanisa abantu. Yabuya late ingqondo.